of God, Lamb of God, seated on the right hand of the Father, you are holy, holy, you are holy. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. You are holy, holy, you are holy. Hallelujah. Jesus. If I get it, well, I get it, just hallelujah. And we call it. Hallelujah. But there was a child. Child was going to go back. We call it. Amen. Angibeke lazaleka vele Nkosi uJesu Kristu. Angizuba mude kakhulu nje only 4 hours ede. Amen. Ukuthi 5. Hallelujah. Sibonga bazalwane sekukhulunyiwe washunyelwa. Hallelujah. MC wantshumayelo yami. Hallelujah. Sifanye ngane ngithi asithandazeni. Sifuka. Amen. Ayibonge Nkosi. Sizogijima ke siye Genesis 45 Jobe 42 sithandaza. Yomntwana kaNkulunkulu usindisiwe ngithelwe izono mhlanziwe egazini liwu. Hallelujah. Ngenzela umusa uJesu wayithanda impilo yami. Hallelujah. Wangenza ngamanzi namsaba nathuthumela phambuso bami. Hallelujah. Ngihlabelela ngingasabi ngihlabelele ukuthi onke amacala engiwenzi uJesu wangihlawulela. Amen. Hallelujah. Ngahlawulelwa ngihamba phambili. Hallelujah. Besemngcwabeni ngolesithathu. Besemngcwabeni lesithathu. Umshumayeli wakuzibuzo engawuthandayo. Athi khona wangiphendula la. Ukhona ongcwele. Khona ngenasono. Hallelujah. Sabuza ukuthi ukhona yena njani? Hallelujah. Amen. Angazi bangokuze ngokuzo nawe. Hallelujah. Ngeke xa ukuphika kodwa sabuza ngokuzo ngase ngisho ukuthi kubalekile ukuzazi ukuthi uhlukanisiwe wahlukanisela uKristu Jesu. Hallelujah. Uhambe endleleni izono zakho zinjani? Thethele. Ziyasulwa. Sisuswe. Ube ngomusha. Athi bheka okudala kunjani? Sekuvela kunjani? Ungayiqondi leyo nto uzohamba unofa. Ayibonge Nkosi. Ngiyeke abasashweni bazalwane. Ngafaka lento to credit bill. Ngobheka email ukuthi isikweletu uyakwelela. Hallelujah. Kodwa mhlawumbe ithola i8 sengiclearishiwe sengisuliwe. Ngayibona ngoba ngithi ngiyakwenza loan kwelinye ibhanki. Ngoba bayashaba bathi wacha right. Record lakho li right. Hallelujah. Ngathi nkosikazi asabe nisofuna imoto angifuni imoto kahle ngifuna lokukhanya imoto ayihluba. Uma ngithi bathe banga ayi right into zakho sezi right. Sikunikeza imali engathi imali engaka kusho ukuthi ifile lami selilungile ngathi nkosikazi angikhanda imoto sofuna imoto entsha sami. Athi awazolungisa kulenga ifile lami right. Uma ngifika lapho ngathi ngizange ngishawe uvalo ukuthi kuzothiwa khona ngakhokhana khona ngoba icala lami laselisuliwe.
umlungu lapha yandiya solo eshawa sedeshi ayipho zakhe wathi hayi qualify ngathi yes I know how much. Ngikusho ngespeed ngoba yazi lapha ikasenjani ukuthi iminyaka emihlanu edlule ngokanga kahle nasukwa. Ebukwini vele ukuthi ngikhokha kahle. Wena wazi ngikuboleka sele wedwa kodwa waziwa la ukuthi ngikhokha kahle. Umuntu oright oseyintweni. Ngoba yasuka ikhala lisusu. Abathi ngizwa ngikhululekile ngihamba. Jesu wami, no Jesu wami ngizwa ngikhululekile ngihamba. No Jesu wami ngizwa Hallelujah. Uyabo uma into nayo ungayithini. Uma nova namandla unayo. Kodwa uyithemba into nayo. Hallelujah. Noma neza. Uyakhuleka. Ayibuyikosi. Ayithemba iBhayibheli. Sekasho bayini phela sekaqeda. Ayibuyikosi. Sebe ngiyafunda ke. Abanenhlanga ngayo esikoleni. Hallelujah. La ngifunda khona ngifunda ifundo ezinkulu. Ngiyengizisho. Kodwa sokushaya uva. Sino dynamics phakathi yabona nje. Ngifunda esikhulu. Hallelujah. Awusifunda kawe. Esikhulu. Hallelujah. Kune assignment, une project esasinayo. Angisikhola. Sasakha imoto lapha ya ukuthiwa ama steam engines ezohamba ngespirit. Ama turbine saswaka. Ihomework esasinikezwe. Kwaba khona usuku lokuthi wonke umuntu eze nemoto yakhe. Hallelujah. Ngangigudike kwakhe imoto ngocingo.
angayakhe yamoto yayike ngayifaka into esayifaka khona onke into esayifuneka ngayifaka ngayitesta ibuye ingafuni kuyiphush ibuye ingafuni. Haleluya. Lofika usuku lokutestwa kwezinto ezakhiwe wonke umuntu ayiphethe yakhe into ayithembile ukuthi eyabizo usuka la ifike lapha. Kodwa khona umfana ngamkhokha waseswazi kwahlabile wafika ngemoto embi ungathi sonke wathi inkingo nicingo nje walithe shwi sithi kodwa uthi wasakhe imoto hayi uhlala sabihleka sonke bayithule nomfoka ngamini sayibeke ezethi imoto salayita spirit savutha abili amanzi uyiphusha awuvuni uyiphushe kabili uyiphusha oqala ithi gaga ime uyiphusha kwesibili uma ihluleka kuthiwa khipha next hayi anginakuphisa neyami ayifikanga la kiba khona yayinkimpela yona kodwa ngayiphusha ithi moto hamba yathi moto kuphi khona ngiyasinda angikwazi ukhanjiswa ilezinto lezi ezifakwe kimi. Wafika umuntu owazi ukuthi umthwalo kufanele ungabi mningi phezu kwakho ukuze ukwazi ukuhamba ibanga ibekele. Walibeka uhlaka olula ongasindi wasibaka ispirit sakhe umfoka ngamini wayibhekela le yathi kancane kunyakaza sayizikaya engayiphusha sathi ayizokhathala yathi 1 yathi 2 yathi 3 yahamba sathi hayi ngeke le ifike lapha yafika sathi hayi yakudlula uyazayoma lapha koneni kwathi hayi ngibone nonke ukuthi ubani umhlanganiso ngoba uyazi ukuthi uthwalwa kule ndlela. Haleluya. Siyayinyitheka siyabukeka ngaphandle kodwa siyasindwa. Ingakho la ndlela siyakwazi ukuhamba sihlabelele sakha amaculo athi inzima le ndlela. Inzima sithwele kodwa ke sithule umthwalo wethu athi kahlale kimi konke. Haleluya. Simbheke umntwana wethu uzosithwalela umthwalo wethu wasidele ekhaya sihambe sikhululekile. Hayibo inkosi kafushane bazana ngifisa sigijime nje sekushayela kaningi lekhini kwakhulunywa kaningi angisafisi moshe isikhathi. Haleluya. Thengene sister ngithi bacela ngale uJobe chapter 42 noma ngifunda amavesi amabili nje uqala nelesibili bese uza ngapha kuGenesis ku45 sizothi ukuhamba kancane ke khona. Amen. Khona ngifundela Job chapter 42, yes. Job chapter 42 verse 1 and 2. Job wayesemphendula uJehova wathi, ngiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinjwa icebo lakho. Ngiyazi ukuthi ungenza konke, alinakuvinjwa icebo lakho. Ngiyazi ukuthi mina Jehova ungenza incwadi chapter yokugcina leJob. Haleluya. Sekwenzeke konke ngoba uJob efunda ukuthi yebo sengiyazi manje Nkosi ukuthi wena unamandla okwenza ngamamazi ukuthi uJob wena Nkosi sengibonile unamandla ukupha ngendlela othanda ngayo futhi unamandla ukuphuca ngendlela othanda ngayo akekho ngavimba ukwenza kwakho. Sekufike la khona esengilunge khona kuthi mina njengoJob ungenza noma yini ngami ngoba wena unamandla okwenza konke akekho ngavimbela icebo. Ayiboyuzi asambe Genesis 45 verse 1. Khona uJoseph wayengasena ukuze khona uJoseph
sanakuzibamba phambi kwabo bonke abeminayo. Yes. Wakhala wathi, "Phumisani kimi abantu bonke." Kwakungemi muntu naye uJosefa esazazisa kubafowabo. Wayesephakamisa izwi ngokukhala. AbaseGibhithe bakuzwa, nendlu kaFaro yakuzwa. Wathi uJosefa kubafowabo, "NginguJosefa, ubaba usekhona na?" Asambeke kuze ngaka uthisha leminyaka edlule. Haleluya. Ngiyazi fanele nganiqala ukuthi zonke zibe nawo khona. Asamsane ngoba abantu bafunda iBhayibheli ngonyaka odlule. Amen. Manje uJosefa. uJosefa wadayiswa ngafowabo. Ayibo inkosi. Yini into uJosefa wadayiswa ngafowabo? Zimbili izinto ezazixabanisa uJosefa ngafowabo. Eyokuqala ukuthi imikhuba emibi eyenzwa abafowabo ehlane wayekuyo uJosefa ayibike uyise. Haleluya. Angazi ngoba wena imikhuba emibi eyenzwa abafowabo ehlane uhleli naye. Kodwa yena wayeyibike uyise. Ayibona inkosi. Shenge senkingeni. Kumithisana abayingane phakathi kwethu kuthiwa ubazi bamgwala uthulu uyazi. Ezivuyo ithuma. Kodwa uJosefa wayengathuli. Umebona kushela waqonyiswana endlini kaNkulunkulu ehlane. Wayebike ukuthi baba kuyonakala ngale. Haleluya. Ziphi insizwa zesikhathi nentombi zamanje ezizodela amahlazo ezobafowethu ekhaya. Haleluya. Ziphi intombi ezokuyifakaze sithi ngiyabonga uJesu kunoma ukhayisana ngishela kodwa ngimqonga. Haleluya. Bapho mama abantu babhala besikhawule esinwaye izandla kodwa sathi uJesu inkosi. Haleluya. Kubani Wathi uJosefa kubafowabo, Yeah. "uJosefa, ubaba usekhona na?" uJosefa siyayiveza bafowabo. Bamdayisela ama-Ishmayeli. Ama-Ishmayeli amdlulisela eGibhithe. eGibhithe waba isigqili uJosefa. Waphila impilo enzima nemkhulu. Haleluya. Waphila impilo engemnandi. Wapromota waba isigqili esikhulu. Still sekunjalo wabantu uJosefa kwathume efuna unkosikazi kaFaro waphuza intilengweni phansi. Wabasiboshwa isigqila esisiboshwa enkani lokudlwengula. Still eselapho uJosefa akayela ukukhoza uNkulunkulu. Ngoba wayelazi icebo lenkosi kuthanda kufinjwa umuntu. Angifuni lapho qhubeka khona ngifuna ule ndaba. Standards. Abafowabo babengena kumphendula Abakwazanga ukuphendula uma ezishituba qhubeka. ngokuba bashaqeke ebusweni bakhe. Babazi ukuthi akalutho nayekho. uJosefa wayesethi kubafowabo, Yes, nakho. "Ake nisondele kimi." Yes. Basondela ke. Wayesethi, "UJosefa umfowenu, Eh. ngisangaye eGibhithe. Manje ningabi buhlungu, ningazithukutheleli ukuthi nathi ngisangami lapha. Ngokuba uNkulunkulu wangithuma phambi kwenu ukulondoloza." Ningazithukutheleli ngoba ngesikhathi nithi niyangidayisa nami ngazi ukuthi nifeze icebo lenkosi. Ningazifunuli ngoba ngesikhathi nithi nifake emgodini nami ngazi ukuthi niphelisa iphupho engalibonayo ngoba wayibonile inyanga ngelanga kumkhothamela bathi bayaqeda naye kanti baphelisa icebo ngokuze kukhothanyelwe umele udlule eGibhithe. Ayibona inkosi.
kunabantu ababekwe phakathi kwempilo zethu umsebenzi wabo ukuthi basenze impilo yethu ingabi abanye sikhonze sikhala sithi kodwa Jesu umzana usibani wayengizweni engizosiza lokungaka awuqabananga naye uzofeza intebo lenkosi ngempilo yakho wena wafuna kuthi akufake emgodini. Hallelujah. Vuka umfowethu. Kuna abantu abasenkingeni athi ngalapha ngicela ungeke bazalwane banganayo abanakwayo asinabo namhlanje bacela ungeke bakuthola badawuke bakunikeziwe bakuthukulu bakushiya ayibongozi bangaka abazalwane abasiziwe bakhanya abazalwane ngabo babanaka namhlanje abekho phakathi kwenu ngoba bulawo ukunakwa kwabo bangaka banganakwanga bese inkingeni abaphakathi kwenu ngoba kufezwe icebo ukuthi ngabo bathi noma nganakwanga kodwa uJesu inkosi. Kwesinye isikhathi we have to go through pains ukuthi sikwazi ukuhlala sihleli khona ngoba icebo lenkosi alinakuvinjwa ukuthi awunakwanga. Icebo lenkosi alinakuvinjwa ukuthi awuhanjelwanga. Ungahanjelwa kwakho bekuyinhloso yokuthi ufunde uNkulunkulu ungafundi abazalwane. Ayibongozi. Amen. Ngiyathi ngibize nge-street kid babumbili. Ngithe evangelini njenge-street kid. Kama wangisiza. Hallelujah. Ngazalwa ngaphendula ngicela uJesu ngashiwa kanjani. Ngayifundela mina uKristu. Eyifundisa impilo yakhe. Hallelujah. Laba bazalela la khonza khona every day abateteko ukufa nokuphila. Labo abakhonza zonke insuku bayancengwa. Thina sasithi inkosi ubethwa ngakhonza every day mhlawumbe ngoba namangiko. Awuze ngifisa ngoba ngathi ngiyawathi umuntu ephenduka umthatha umlahlele kude angabi namzalo mhlawumbe uzophila. Ngoba ephakathi kwethu uyatefa. Angikho lapho. Icebo lenkosi alinavinjwa izimo ezidluliswa kuzo. Ayibongozi. Kuthi izidlule ezintweni ezinzima njalo ayibongozi. Ingabosifakaza namhlanje ngesikhathi sishawa izulu ngiyashibazana la ngishafa selingibinde ka5 lingishawa oqala angizange ngithi Jesu ulethe ubufakazi ngathi ngenzeni la ngiphinde isibili ngathi ngaze wesithatha ngizoshona yini ngoba kuthiwa ngiphinde kathathu. Namhlanje ngifakaza ukuthi ngidlule ka5 lingiphinda kodwa ngisaphila kwangemnandi shaya izulu ivutha imoto ngangithi Jesu wenze njani ngibona sengifa namhlanje ngifakaza ngedlule kukho beku painful but today it's Jesu inkosi. Hallelujah. Izimo esifakwa kuzo ngesikhathi siphekwa kuzo kusuke kungahlekwa kodwa siphukatha obhalayo yokuphuma ngikhasibranteke egolide ngesikhathi kufake emlilweni kuphekwa usuhayisa ukhala
uthi bakupha abazalwane ukupha uJesu bakunje kodwa ngaphesheya uthi Jesu ngiyabonga kubungenani ngabe ngiphilekile ngoba icebo lenkosi alinakhetshwa muntu. Haleluya. Yilona lo unejeni unendlela efana yayo uzafike la uJehova afuna khona. Haleluya. Ibingefana neyomunye kodwa icebo lenkosi liphelele ngayo. Haleluya. Kuna manenhlaka izomifakazi ethu aphuma kwakhona wawa wokwena umntwana ophindwa khona. Haleluya. Khona abangabuyi namhlanje. Ufuna ngempela ungabalekeli icebo lenkosi ngoba ngeke ubalekela ngempela ngeke. Haleluya. Icebo lenkosi ngeke akekho yomaphambi icebo lenkosi impilo yakho bayazama ukuveza izinto ezovimba wena zavela izinto ezivimba Israel zafika ezizithembiso kodwa ngeke noyedwa ophumelelayo ngoba ijeni lakube yini it from Egypt to Canaan. Hallelujah. Ngiyajova mina kuthi kunezothenjiswa nawe. Hallelujah. Noma ngabe la udlula khona kuphoqa ukuthi uzwe ukuthi awu Jesu abafowethu laba kodwa uthi bafowethu enakwenza kini. Hallelujah. Nangiphelisa icebo lenkosi ukusonda umndeni uthi bafowethu nathi sonda kwanele ngiyavuma kwakufanele kwazofeza icebo lenkosi. Nangidela ngiyabonga kwakufanele kwakufeza icebo lenkosi. Inkosi izimo ezidlula kuzo. Haleluya. Hey Jesu naye ngifike ethani ngole abazalwane abasindisiwe abafakaza kamnandi ngoJesu ngithi ngicela ngiphathe lezikwa ngaphakathi bathi ngeke sikwazi futhi ugwana ngeke sikwazi ukuphatha izikwa kulumzalwane osindisiwe ezimaphuma naye lasena kweSM sowugida nama chorus kodwa ukhulu umthethe izikwa zamahala kodwa necontinent icebo lenkosi ukuze namhlanje ngikwazi ukufakaza ukuthi ngayi ngalala ngingadlile kodwa ngibona uJesu inkosi. Hayibo inkosi. Izimo esidluliswa kuzo bazalwane inkosi nesizathu sazo okwenza ukuthi awu Jesu wandlulisa empilweni namhlanje uqondeni ngawo. Ungathi why me uthi inkosi uqondeni ngawo yini ofuna ivele ngalomlilo engena kuwo. Hayibo inkosi. Kunentombi abazalwana abadala esekhaya uthunelwa kaGwala abadala kulo bamazi labo abancane ngeke bamazi. Haleluya. Ufuna ukuthi wahlala for 8 years ene degree eno distinction about 6 enothola umsebenzi. Sathandaza nathi kodwa lutho umsebenzi asakeke sakhona usibone kodwa wakho ufuna umsebenzi ekhaya uyakholwa usindisiwe uyathandaza kodwa umsebenzi nathi sathanda kodwa uthola ukuthi umkholwa ukuthi nakwapha items zakho ungamfaka useyintombi lehlala ekhaya nje distinctions kodwa khona abasebenzayo benginabo distinction because efana neyakhe. Singazelele lutho sesikhokhela khona. Yasekelele manje. Wahlale kuJesu. Ayibani iminyaka kuJesu. Namhlanje uye ufaka kube kukhona ukusaba nathi abethi akazofakaza. Ngoba la ayidlula khona wenzela omunye mhlawumbe yena uthe 8 years mhlawumbe uthi 10 years uthi ufakazi nami ngahlala 10 years kodwa uJesu inkosi.
kumele ingafani bazalwane. Kodwa konke lokho icebo lenkosi alithiwa. Ayibona inkosi. Icebo lenkosi alijani. Alivinjwa muntu. Liphumelela la sekuvalwe khona. Haleluya. Atobhala uDavid uJanita ngaphambi sikabani. Ngamamazi uJehova kwesikhathi bayenza into ukuze kubonakale. Leli Bible lifika eshonile haleluya. Ulazarus. Haleluya. Lizasa ngalithi kodwa. Wenze bavusa abayiJesu. Kodwa kuyofuna insuku zathi bazina. Haleluya. Sezu4. Sekuphelile ithemba. Lithi ke ihistory yamaJuda. AmaJuda nekholele ukuthi umuntu umefa umphefumulo wakhe usethuthwa kwesiduku for 3 days before usuke kuyena. So uJesu linda for 4 days. But sezizini insuku. Ngamanye baqonda ukuthi ubengase kwenze kavuke ngiyoqala. Khambe lesibili Jesu kungaba namanje khambe umoya sokusekhona eduze. Lesithathu bekupossible ngoba soyingakahambi. Kodwa sekusuka singake manje ngamanye akusekho themba engenzeka. Akusekho umlingo ongenzeka. Akusekho simangalisa singenzeka. So lo muntu usengavuka ngoba ithemba lethu thina abantu emhlabeni sanjani sayiphelile. Wathi uJesu ufika la khona sekuthiwa sekuphele bona. Ngoba wayemvuse usuku lesithathu uthi akufanele. Ubeseseduze nesitulo sakhe. Icebo lenkosi alivinjwa insuku ezu4. Ayibona inkosi. Alivinjwa lutho. Sesexpisa amatende nje. Ukumisa intende ukuthi bazolele ngentende ngashumela lapha lekelelani abantu bazoluhamba bayibona. Ngeke uthe ukintaki nikelela intende engalazi lobani. Hayi ngamazi ushumayela umazi kahle. Ufuna umuntu ophenduka etendeni uzozazokhonza naye lo ongafuni unikela. Kodwa athi kube lo uyoka uthola unikelo lwayo uyoqhotha ngeke. Bese kuthi icebo lenkosi alivinjwa ukuthi awunikelana. Ubona intini isolo lokuqala liphela uthi uyabheka iphele kanjani isolo lokuqala. Implekela abazali ngangenanga lesibili liphela. Ilethatha liphela ubone lima bafika bazase bezogida. Hawu ibakhe ndaka siyabonga abazali uJesu mkhulu. Uthi wazi wabuza ukuthi mkhulu nje wakhipha mali. Kodwa ekudangeleni kwakho akuvimbi icebo lenkosi. Angisikake bazalwane. Ngisho ukuthi icebo lenkosi alivimbi noma izimo esisebenza ngaphansi kwazo zingafuni. Ngesikhathi seCovid bekuvaliwe kodwa nabazali abaphenduka beCovid. Sekuthiwa akashiyeli umuntu baphenduka khona ngashiyelwa. Ngoba icebo lenkosi alivinjwa noma sekuvala amasango okushumayela. Ayibona inkosi. Icebo lenkosi alivinjwa noma athwase kumele umgoqo. Isazobeka umgoqo kubazalwane. Iyakhamba ipolice ukuthi umuntu oshumela ubhukane ubhala iscript ozoshumayela usubmit siyothola ukuthi si right yini. Asiyi nohulumeni. Noma sekubhala iscript icebo lenkosi ajuvinjwa iscript. Ngiyabona nje mshumana nimemeza uJesu nje babantu bangumsindo bahala siyenza isikhathi. Sosothemba ninasebe. Ke ngisho advocate lo suku lezo. Uthi mase siboshwe sithi sisa osikhulule. Haleluya. Yibona uzobona ukuthi babethu lapha. Isithemba bona abafunda ibasikhalise ethi naku sesiboshwe senze njani. Ngoba ithola ukumemeza ukukhuleka liyaphela. Kodwa icebo lenkosi ajuvinjwa imithetho bekuhulumeni. Inkosi icela izinto manje. Kodwa inkinga thina sifuna ukubalekela icebo lenkosi ngempilo zethu. Ayibona inkosi. Kodwa sengiyazi namhlanje. Ngesikhathi kufelwa yingane zami ngangazi. Ngesikhathi kufifuyo yami ngangazi. Ngesikhathi ngivela abantu emzimbeni ngangazi. Ngesikhathi abangani bami bethi inkosi bebethi Jobe yini kangaka wenzeni uNkulunkulu ngangazi. Ngesikhathi unkosikazi wabe ethi uJehova wakufe ngangazi. Kuthi icebo lenkosi afuna ukubonisa impilo yami ukuthi uNkulunkulu phezu kwezibinga ngakuzo. Ayibona inkosi.
of us, they are going to bazodlula phezu kwezimo ezinzima. Jesu. Kutawazi ukuthi icebo lenkonzo lizovinjwa izimo odlula kuzo. Abanye bazoluza everything they have. Kodwa yazi intakababa ukuthi icebo lenkonzo alizovinjwa izimo odluliswa kuzo. Abanye bethu basazoshayeka emzimbeni. Baze badatshukelwe kukhale even thina bazalwa sithi ayikhona into yenzile wena wenzeni uNkulunkulu ayikho into enjengale ngesikhathi ukhala bathi abanye Abraham blessings are mine I'm blessed coming in I'm blessed going out wena lapho uyakhala kodwa noma kunjalo icebo lenkonzo liyavinjwa into edlula kuyona. Hallelujah. If I can forget today, don't give up. Icebo lenkonzo linavinjwa. Hayibo inkosi. Namhlanje ungagive up. Sometimes the people abazolwa nawe abafowethu but ungagive up. Ukulwa nawe ukulwa kwabo nawe akungani ngoba bengakufuni bekuzonda kodwa ngoba inkosi ifuna ukuthatha ikubeke kwenye level. Kodwa kuphoqa wena uvume ukuthi Jesu bengazi kodwa manje sengiyazi. Joseph was not aware. Wayebonile ihleli kamnandi ekhothanyeni. But wayengazi ukuthi kumsizi kangakanani. Ukuphila without umndeni wakini. Uthi kade uyintandokazi babo wakho. Kodwa uphela khona onganako wakho. Hallelujah. Ayikho into painful. Oh Jesus. Shola ngemsi. Ayikho into painful. Yokuthi ufike kini la uzalwa khona. Kodwa bangathi ufika umuntu ongaziyo. Isho kini la uzalwa khona. I remember babuswini. Angafika bazalwa la ngizalwa khona. Ngafika ngathi abangazi ukuthi yini ngathi ufika umuntu ongaziyo. Uma uphiko uthi ngiyaqala ukuthi amen amen baxube bodwa ngale. Ngisala ngibili ngoba ngithi ngidalithi nje la. Ngithi ngivakashile nje. The pain I was going through, I thought it's over for me. I had to undergo the pain. Uzifeze icebo lenkosi. Ngoba ungazali ngizwe ya pain. Yokuba a stranger in my hometown. Ngamkhapula mayibula yini. Your brothers bantu zalena kodwa babengezi ukuzoqeda nami. It's just to take me and throw me across for the plan of God to be fulfilled. We are not alone. Unkosi na ayibonisa. Abanye bayamitha. Abanye bayamithisa. Banganakwa umuntu. Ungafunelwa umuntu. Ungakuzwa umuntu. Uzabaza nabangifuni bangilahlile. You undergo the pain so that when you come back to God, you will know that you never do the mistake again. You have to feel the pain. Uzuthi ngangikho. Akuyena ubabhalo wangithi ngafika la. Kodwa umusa kaNkulunkulu wakuthola. Wakubeka la ngikho. Azobhala uzingabika inyama ezibongayo. Ona sonke sibonga uKristu Jesu. Maybe now standards. Sithi kodwa mina bengiyaku funa uThixo ngibike kuye ngibike kuye inda ngoba
wangena emkhunjini wrong. Ibandla wangena phansi. Wayohlala endaweni ephashileyo walala. Ethi wona nomusa kaNkulunkulu. Kodwa isandla sikaJehova sinamandla. Samkhipha phakathi emkhunjini kuwo. Kwakumele umkhumbi unyakaziswe. Kwakumele abahambi nabathengisi balahlele izimpahla zabo. Kuzinto balenkosi iphelele madoda. Nothing shall stop the plan of God that He has upon your life. David akwamphonga ukuthi ayolusa izipho zikayise. Athi noma ngapha kuthetha uzokufa akwesaba kubi. Into abayilusa kuyo yayinobungozi. Ingakho kwavela ibhele, kwavela inkonyama. Yayingayikho imnyama yakhe. Wayengazi ukuthi you have to undergo the pain of being deserted by his family. Alahlala kude, alusandane nobungozi. Uzafunde, athi kwamlungela, ukuhlushwa, uze kufunde imiso zakho. Cebo lakho Jesu ngevithwe. Cebo lenkosi lingevithwe kude. Odanyeli kwapho ukuthi bathuthwe. Babezihambe eswele. Bathembeke ekuthuthweni kwabo. Babaqothe ekuthuthweni kwabo. Wayengazi ukuthembeka kwakhe kuzokwenza khandelwe imbulandiso kwabaphumezi. Ayofaka phakathi emphakathini wenkonyama ey'lambile. Ukuthi Jesu icebo lakho ngiyevithwa baphumezi. Asaphuma Daniel. uNkulunkulu wakho umsindisile. Ngoba icebo lenkosi lingevithwe futhi. There will be blood. Options to destroy life. But nothing shall overcome. So wakhiwe ithiyo. So wakhiwe ugibe. Lokuqeda ngempilo yakho mdala baba. Abanye bayaqushwa namanje. Bayaqushwa ngemishado. Bayaqushwa ngemisebenzi. Bayaqushwa ngama-promotions. Bayaqushwa ngemali. Zikhona into ezofika zikuphi impilo yakho. Kodwa icebo lenkosi alinamfithwa muntu. Don't give up. The journey is going to be tough. The journey is going to be tough. It won't be easy, Baba. Akusuba lula. You will feel like you are alone in a desert. But God is with you today. I have to say this. Don't give up. Cebo lenkosi linalo ngempilo yakho. Lingevithwa ukukhuluma kwabantu. Lingevithwa ukuxoxa kwabantu nawe. Lingevithwa ukuxoxelana izithunzi ngegama lakho. Lingevithwa ukuhletshwa kwakho. Lingevithwa ukusondwa kwakho. Kodwa icebo lenkosi liyadlula ethondweni yabantu. Ngoba ngekho namandla okuvimba icebo lenkosi ngempilo. Oh Jesu. Oh Jesu. My son, don't stop that song. Sithi bodwa mina Oh, Jesus, save some of us. The journey that they're going to go through. It's not easy for a man on earth to stand
ngisho namhlanje don't give up. It won't be easy. Akusuka lula. Akusuka lula mntaka baba. Sazotaka. Sazomnyama ngelokho. But don't give up. After this, the sun will shine. Ibandla laba kabahlalo Paul. Wathi sabathatha insuku ilanga liyabonakala. Nenyanga ingabonakala. Nenkanyezi ingabonakala. Bephakathi olwakhe. Isiphepho sasisikhulu. Lithi lona wafuna uNkulunkulu wakhe. Kodwa isiphepho siphelanga. Toward the end of the dark days. Wezakala uPaul ethi yasikusumeni. Ohlakakhe. Obethandaza ukuthandaza. Ngoba today is the day. Although umkhumbi esamba ngawo uzobhidlika. Kodwa ngekho noyedwa ozoduza nonwele lakhe. Ngoba today God has come to rescue us. It's not easy to see umkhumbi obhidlika. Akumnandi ubona umkhumbi ohamba ngawuphela. But you're not going to die. You're not going to die. Yes, you might lose your pastors, but you're not going to die. Like there's no hope in your life. And you need that power. You're taking a man as well as we sustain from the trip. Oh, hallelujah. Make all the jealous upon you. Because it's a beginning. He will never let you down. It might be painful today. But there is something God is preparing for you. Will I can get pain not from you. There is something God is preparing for you. Jesus, in the blood. God is in action. Consciousness. That's God I need. But God I need the power to go through this pain. Name words in it. Put your deep in the
khona umzali udinga phambili isiphambili woza mntakababa ngeke uphume uphila ngenkokhelo. God is not a liar, he's not a man to lie. Anyazi lekubhekela but ekuphume kuyo shofu ukusiza impilo yakho kumfuna ukusiza impilo yakho. I'm not counting. I'm not listening to that this message was directed to someone else. God, because of the prayer, because the actor, I follow Bob. The journey is not easy. You want to show bad, it's not nice. It's not easy. Some they will lose everything they have. It's not easy. From somewhere to nowhere is not easy. But you need the power. You need this power thing and a man. Because if you look better now than me. God, so let's be